Besingabalekile manje besathi yogwinyamathe kepha ke sesibuyile igama uPastor WeNingi. Sibiyeke nalo udaba lwamaphupho awuthamele nanto udaba likaJoyce kaMabhena. Yazi uthini uthi thokoza mkhulu mina ke ngiphupha ke ngihambe emgwaqeni ngokuphazima kweso ngizomkhulu umsindo mangithi ngiyabheka habe ibhasi liyasha liyangqonqa belilasheka abantu. Ngenxa ukuthi bengisemumva ngibe sengizama ukubaleka ngeqhela kuleli bhasi elivuthayo abantu bememeza bebaleka nami ngesikhathi ngibaleka ngithi ngiyabheka habe umshayeli webhasi ushemawala ngase inyaweni mangithi ngiyabheka nhla nebhasi lisha kakhulu vele ngasohlangothini lakho umshayeli. Kanti ngesikhathi lisha abanye ke bebezama ukutakula impahla yabo beyikhiphe kade isha impahla bebiza lokubezama ukuyitakula nami nabanye sesiyazama lapha sithatha umshayeli webhasi ayeke semhudule sihambe naye semlalise lapha ke ngaphasi kwelinye nje ithenjana elincane. Hawu kusenjalo naku sesiyamkhumula hawu ushile lo muntu ushile kubonakala nje ukuthi ushile manje leli phupho liyangixaka ngabe lichaza ukuthini. Hayi ke nami ke athi ke ngize nendaba uma uphupha nje umlilo noma ke kunomuntu oshayo kepha wena bese umhlenga into ke la into ehlangahlangene inxushunxushi inxakanxaka ngoba ke la uPaul ngachaza nje ulaka lungachaza inkinga lingachaza intukuthelo inxushunxushe ezithile lungaphinde liveze nesimo sengxabano noma ke isimo sokuthi kukhona ukulahlekelwa okuthile ongase kwehlele omunye wabantu omaziyo kanti futhi ngaphinde la kukhomba ukuthi ke ngesikhathi lona ehlelwa izona zonke lezi zinto uzobe ukhona unalo ikhono lokukwazi kumhlenga kulezo nkinga zakhe ngenxa ukuthi umuntu vele onozwelo nokhathalela abantu. Kanti ke phela kugcini lapho ngoba futhi uma uphupha umlilo noma kunomuntu oshayo kepha wena umhlenge lolupha olungabe selichaza ukuthi lo muntu lokade esha noma omunye umuntu uzokuba yisisulu ke solaka nentukuthelo yabantu noma ke ngenzeka kukhungathwe inkinga exakile nezingxabano ezomphazamisa ziphinde zidale nje umkhulu umonakalo empilweni yakhe kepha kudinge ukuthi wena ungenelele ukuze asizakale. Yabona kanti futhi uma sihlabela phambili nje kuyavela futhi ukuthi uma uphupha umlilo noma ke kunalo muntu oshayo uPaul ngabe sephinde lichaza la ukuthi kungenzeka kunolaka nentukuthelo yabaphansi esina imjeqeza lo muntu noma nje omunye umuntu omaziyo. Kanti kasibheke futhi ukuthi ke njoba kuyavela futhi ukuthi lapha ukiwamphupha futhi ebona nje imoto ngathi yasha uma nje usubupha imoto isha noma ke ingqongqiswa umlilo nalo lupha olungasho ukuthi hayibo kukhona ulaka lwabaphansi ikhona intukuthelo yabaphansi elokozayo empilweni yakho noma empilweni yomunye umuntu. Kanti futhi ke asiyiphethe masithi ke in overall ine summary noma ine short summary kungenzeka la kunenkinga enkulu ezayo engase besidala umonakalo iphindishe abantu abaningi mhlawumbe beyikhotha amanxeba abanye bezobe bebamba ngizansi kanti abanye mhlawumbe bangahlike balahlekelwe kakhulu kulenkinga ezayo enyenzekiza emndenini wakho noma kubantu nje osondelene nabo. Yabona kodwa ke ngenxa ukuthi phela uyozuthi ngisizakala ngakho angiyibambe lapha ke ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ethela umusa ungakhohlwa ke ingane yakwethu ukuthi egcineni bese ke usubscribe noma ke ulike le video le bese uyobheka amanye ama video eswenzile amaningi kanti ngilike le bese uyolike namanye ofake lapha i-notification bell ukwenzela ukuthi masiphonsa nje i-video ugele an update uba wokuqala ukwazi ukuthi awu isekhona i-video athi ngiyohlola. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekubusise.